Yebo, sawubona ma. Uyasinenhlanhla. Unjani? Ngiyafunda. Ngiyaphila. Ma, ngize la ngizocela ukuthi ungisize. Ngikusiza ngani? Ukuphi? Hawu ma, bashilo nje. Okay. Ungadinwa kodwa. Khuluma ngilalela. Ma, into eyenzeka la ngantshontsha umuthi. Ini? Hawu ma, awukazi wena uthi uwani, ngantshontsha umuthi. Owani untshontshelani? Okay, into kanjena-ke. Ngantshontsha umuthi wesikhafula wentando. Sinenhlanhla. Wawuyokhafula bani? Khona sewazi ukukhafula wena kanti ungakanani? Ngimncane. Wawuyokhafula bani-ke? Ma, ngicela ungisize kuqala, uzokwazi ukungisiza? Ngilalele ngifuna ukuzwa ukuthi wawuyokhafula bani. Kanti awusiyi intombi wena usuwazi ukukhafula abafana? Yebo ma, ngingane ma. Ngilalele phela wawuyokhafula bani sinenhlanhla? Ngangiyokhafula uprincipal. Angizwanga? Yebo. Hayi, unesibindi. Yazi unesibindi esinethambo wengane yami angifuni ungakutsheli. Yazi unesibindi. Manje mina ngikusiza ngani-ke? Ngifuna ma ukuthi ungisize ngikhiphe umuthi usuyangijikela usuyangiphendukela. Angani wakwazi ukuntshontsha ukuyomkhafula uhlulwa yini ukuntshontsha yokuyokhipha? Angikwazi nje ma. Awuwazi wawufunde kanjani ukukhafula? Hawu ma. Wathi nhlawuma ngiyabuza nje ngiphendule. Ngiyaxolisa. Ubuya nini ukuze ekhaya? Ngiyacabanga ukuthi ngizobuya ngeSabatha. Uyacabanga wazi. Anginayo imali. Kuyothiwani-ke phela ingane yami awukho umgqomo wokulahla umuntu. Cela ubuye uze ekhaya sizokwazi ukukhuluma kahle lena. Yebo. So